Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo. Uphenyi Bheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekwehle umshophi endaweni yaseKanana extension 4 njengalokhu ke kwedlule emhlabeni abantu abathathu abesilisa ababili abalinganiselwa eminyakeni oyedwa iminyaka engamashumi amathathu nanhlanu kanti ke oyedwa uneminyaka engamashumi amane nomuvo 41 bese kuba owesifazane oneminyaka engamashumi amathathu nesikhombisa 37 ubudala. Kulesi sigameko kuba ukuba ke owesilisa nokho ke naye ke obese umuntu obese nezinkinga ke ngasesimeni ke sezobudlelwano ke noma ke kwezothando ufike ke wadubula. Kanti ke ngikhuluma nawe nje lona wesilisa usagcwele ke amathafa. Nakuba ke ikhona inhlese ngokusho ke kwalabo ke abangathandanga ukuthi ke sibaveze bayachaza ukuthi lona wesilisa ubevele umuntu ke oxoxa esho ukuthi ke unezinkinga kwezothando. Njengalokhu ke kube ukuba nase station samaphoyisa eRabe Ridge osukwini lwayizolo uye wafinyelela umuntu ke oyofuna usizo kepha ke kwanhla ngazimuka nomoya wangalithola ke usizo. Kulesi sigameko singaqinisekisa ukuba kube nabathathu abesifazane abathole ukulimala okumanje abangeniswe esibhedlela. Kanti ke kubona kufaka phakathi ke nephoyisa elilimale ngalesi sikhathi ke lona wesilisa edubula ebhekise emotweni yamaphoyisa ngalesi sikhathi efika khona namuhla ekseni kuyo ke indawo yesigameko khona lapha eKanana. Kanti ke kulaba ke abanye ababili abathole ukulimala oyedwa ke usemusha naloyo ke owesifazane ke osemdala. Kanti ke yena singaqinisekisa ukuba ke isimo simbi kabi njengalokhu ke kube ukuba ke kwembula kwembeswa esibhedlela okuyilapho ke engeniswe khona. Kulaba ke abathathu abadlule emhlabeni singaqinisekisa ukuba abezimo eziphuthumayo bafike ke basebebahlonza njengabantu bebamemezela ukuthi ke sebethule kuyo indawo yesigameko. Bese kuba yilabo ke abahanjiswe ke esibhedlela. Amaphoyisa estation samaphoyisa eRabe Ridge abizelwe endaweni yesigameko kanti ke azophenya amacala amathathu okubulala. Bese ke kuba yilawa amanye kamacala okuyothi ke uma sekuphuma istatement besichazele ukuthi ngabe wona axhumene yini ke nokuzama ukubulala nokulimaza impahla yini na. Udaba ke lolu ke oluqhubekayo njengalokho ke nathi ke sikhona sililandela sithembisa online. Amalungu omphakathi ke athole ukushaqeka ngalesi sigameko. Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo Uphenyi Bheshu wakwaZanibe. Izithombe nemsindo siqophe endaweni yaseKanana extension 4 indawo ke engekude nendawo yaseRabe Ridge. Kanti ke ngihambi ngedwa ukhona ubanele uBrazo Sondlo usihle wakwangwini bese kuthi ke izithombe lezi ke indizayo phezulu siqoshelwe uKape the drone pilot.